Nna ke rata go sepela nabo Jesu, Jesu lefa ke tšhoga eng ge ke fela ke go šala nthago o tlo loka tšohle mo tseleng o tlo loka tšohle mo tseleng di tlo loka ge di. Ngiqale ngokunibingelela nonke bazalwane egameni likaJesu Kristu indodana yakhona. Sizoqala ngokukhuleka. Baba, Nkulunkulu umnini wonke mdala ngalesikhathi nomzuzu baba. Siyakubiza baba, sibiza singabantwana bakho baba. Sigcwele igazi ezandleni baba. Sicela intethelelo baba nawo ukufa kuzungeza umhlaba wakho baba. Akube nathi baba, usisindise kulobhubhane sifo baba. Sizwile baba kungathi ungalula isandla sakho baba. Thandazela bonke laba basesibhedlela baba. Badekile ukugula lokho. Egameni likaJesu Kristu indodana yakho. Amen. Izwi lethu lanamuhla sizolithola lapha ku-Exodus 4. Sizocala kuvesi 1 sigcine kuvesi 4. UMose wasephendula wathi, kepha bheka, abayikukholwa yimi, bangalaleli izwi lami, ngokuba bayokusho ukuthi uJehova akabonakalanga kuwe. Wayesethi kuye uJehova, yini lokhu okusesandleni sakho na? Wathi, yinduku. Khona wathi, yiphonse phansi. Waseyiphonsa phansi, yaphenduka inyoka. UMose wabaleka. Wayesethi uJehova kuMose, yelula isandla sakho uyibambe ngomsila. Wayeselula isandla sakhe ayibambe ngomsila, yaphenduka induku esandleni sakhe. Izwi lethu liphelela khona lapho. Namuhla ekuseni nje bazalwane, siphethe incwadi lapho uMose wayengakholwa. Angakholwa uNkulunkulu, uNkulunkulu, imilayelo kaNkulunkulu. uNkulunkulu wayesethi ukuthi kuye, uphetheni esandleni? UMose wathi uphethe induku. Wathi ayilahle phansi induku yaphenduka inyoka. UMose wayephethe isikhali kodwa angakwazi ukusisebenzisa. Kunjalo-ke nathi bazalwane, siphethe amaBhayibheli wethu asikwazi ukuwasebenzisa. Uyiphethe i-weapon na i-weapon phambi kwakho kodwa awukwazi ukuyisebenzisa. Isikhathi sethu sakhona manje sokuthi kulo bhubhane wesifo ozungeze ngomhlaba, ake sibile kuJehova, ake sithandazeni siqine edolweni mama. Izwe lonakele baba. Baba, ubhubhane wesifo nawo ubulala abantu baba. Angazi ukuthi esikhathini samanje sizozibuza umbuzo ukuthi yini okungasihlukanisa nothando lukaJehova. UJehova usasithanda, usithanda kakhulu baba. Asicineni thina. Sicineni eBhayibhelini, iBhayibheli nali. Isikhathi sokuthi silisebenzise, sincede abafundisi, sincede nabobishophu. Sikwazi ukuphuma phakathi kwalo bhubhane lo wesifo. Sithandaze siqinile bazalwane. Bazalwane, umbuzo wami wanamuhla wasekuseni, cele ukubuza ukuthi ingabe uphetheni esandleni sakho? Lokho okuphethe esandleni sakho ake sikusebenzise kule sifo lesi esizukazi izwe baba. Asikwazi ukuya emasontweni, asikwazi ukuhlangana nabazalwane baba ngenxa yobhubhane baba. Asibuyeleni siceleni intethelelo kuNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu akasithethelele kulezono zethu. Isifundo sethu sanamhla sizophelela lapho baba. Ngiyabonga. Stay blessed. Masithandazeni. Uyingcwele, uyingcwele, mninimandla wonke, wena owadala izulu nomhlaba. Baba, siphakamise la amehlo wethu ezintabeni lapho usathembisa ukuthi usizo lwethu luyawuvela kuphi. Namanje baba, siqule phansi singabantwana bakho, sivuma izono zethu phambi kwakho baba. Sicela intethelelo baba, njengoba ushilo baba ukuthi yena ufike ekuseni abantu sebathi baqedile ngawe, kodwa baba wena ufika usiphakamise baba. Thandazela lonke izwe baba, izwe lase-South Africa kakhulu baba, izwe lethu baba, egameni likaJesu Kristu indodana yakho, amen. Hey, hey, hey. Woza, woza, woza.